wasuka Ngizawuthanda ukwengivezele isizwe sonke ngalomoya okuthiwa umbilini. Nanokuthi yini umbilini? Ngoba into eyenza ngenze lokho sengibuke kaningi kunabantu abafikakho benokugula kodwa bengaqondi ukuthi lokho kugula kusukaphi. Ekugcineni labo bantu bese bethi kungamabulawo kanti akuwona amabulawo. Ngizoke ngikhulume le ndaba ethi kukhona umoya okuphila kumuntu okuyethiwe igama lawo umbilini. Lo moya iwona moya wobuNkulunkulu kumuntu. Njengoba kuyethiwa umuntu uwumfanekiso kaNkulunkulu, kusekhulunywa ngalowo moya. Lowo moya uphila la emgogodlweni womuntu. Uphawu lwawo luyinyoka. Yingakho ungezwa kuthiwa ungayibulala zonke izikelemu emzimbeni kodwa kunesikelemu ongeke wakwazi ukusibulala. Kusuke kushiwo ke leyo nyoka noma leso sikelemu esiphila kumuntu. Leso sikelemu ke uma siphila kumuntu kuyehambe kumuntu nomuntu ngokwehlukana kwabo sibe nemfuno yaso. Kungenzeka komunye umuntu sifune impande ethile. Kungenzeka komunye umuntu sifune ifruit isithelo esithile. Kungenzeka komunye umuntu sifune inkambo ethile ofanele ihambe. Kungenzeka kwesinye isikhathi uthola ukuthi sifuna ukukhanya. Ethi-ke inkulumo uma ngabe kumuntu nomuntu kukhona lento lesi sikelemu esiye singayitholi, siyifune singayitholi, siyakhona ukugudluka endaweni yaso. Kwesinye isikhathi singagudluka sibhekisa ikhanda phansi sibuka iqolo kuyokhulunywa ukuba unesilonda noma wena usuphathwa iqolo kanti usudliwa yilomoya uphendukelwe yilomoya. Kwenzeke senyuke size la ebuchosheni obungemuva lobu esingabiza ngokuthi imedulla oblongata. Uma ngabe leso sikelemu sike sabudla lobo buchopho uzophathwa ikhanda elingapheli kuleyo ndawo kuzosala kuba namanzi bazothi odokotela une-meningitis. Kwesinye isikhathi lesi sikelemu singakwazi ukwenyuka singene ebuchosheni. Uthi uyabodokotela bethi unekelemu ebuchosheni bakho. Lento engagcina yenza ushukashukeka uphathwa ikhanda noma ngabe umdala kangakanani kwesinye isikhathi ukhakhayi liyagcina lishona phakathi. Kudalwa yilowo moya. Le nyoka iyakwazi ukusuka la emgogodleni ize la ngaphakathi. Baningi abantu abayibethi ngiyagula kuthiwa nginelumbu esiswini nginenyoka esiswini kanti kushiwo lesi sikelemu esiguduza la. Kwesinye isikhathi bakhona abantu ababe nokugula bekhukhumalelwe izisu kanti kuyisikweletu somoya okuyilo moya engikhuluma ngawo umbilini. Le nyoka ingakwazi ukusuka emgogodleni ize straight enhlizweni. Ikuvamisile lokho. Uma iyafika enhlizweni kunezinto ezimbili, kunomoya kunegazi. Uma iyafika yangena epayipini lo moya oqhamuka emakhaleni uze enhlizweni uye emaphashini. Lifika nje libloke elilodwa lelo mapayipi. Ngenzeka ilibloke ngezansi ukuthi inhliziyo nephaphu. No, uma ilibloke ngezansi ukuthi inhliziyo nephaphu kuzothiwa une-asthma wena unesifuba somoya. Umuntu ophethwe lo moya uyobonakala ukuthi agobe umgogodla wakhe ukuthi ayisekho. Amahlombe akhe agobe abuye. Kwenzeke kwesinye isikhathi ingene ngenhla kwenhliziyo epayipini elisuka emakhaleni limukela umoya ozenhlizweni. Lo muntu kuyothiwa unedliso, une-asthma, kube nento eyohlala yehla yenyuka njalo. Kwesinye isikhathi ke
leyo nto igcina idala isifo sokuwa kumuntu, bese kuthiwa umuntu uloyiwe ngoba kubonakala lesifo sokuhluzula, kanti cha. Iye ithi-ke inkulumo lowo moya uyefune ukugudluzwa ubuyele endaweni yawo, ngoba kwesinye isikhathi kungenza lokho ukuthi umuntu ahlaselwe isifo sokuwa, kanti lo moya iwona osumvalile omblock umoya. Kwesinye isikhathi le nyoka uma ngabe ifike enhlizweni yangena epayipini legazi, okuyileli payipi eliphampa igazi elisuka enhlizweni liya esibindini before supply emzimbeni wonke, kuyokhulunywa ukuba lowo muntu une blood pressure, igazi lakhe liminyene, alihambi ngokukhululela. Odokotela bawukutshela ukuthi yini nani okufanele uyidle, yini nani okufanele ungayidli, kanti ngoba lesi sikelemu sikuleli payipi manje lele elingabe lihamba igazi alisahambi kahle ngendlela efanele. Yini edala lokho? Yilo moya. Yini eyenza ngikhulume ngalo moya? Ingoba abaningi abantu abatholakala benalezo zinkinga zalokho ukugula, kodwa abaye bethu uma befika la ngithi mina hayi no, lokhu akusiyo lento le mhlawumbe oyizwile noma oyibonayo, kodwa umoya lo. Ngiye ngimsize umuntu kanjalo ngokumnika leyo mpande ezothatha nje lo moya iwubuyisele endaweni yawo, aphile umuntu. Lowo moya ubizwa ngokuthiwa umbilini, ukuphila kumuntu. Ngake ngathi ngesinye isikhathi abantu abake bayibuza ukuthi kungani uJehova enza umfanekiso wabangasekho wabayinyoka, kunenyoka ezothi mayibonakala kuthiwe idlozi. Yingoba vele umuntu ungumfanekiso kaNkulunkulu, ubuNkulunkulu ke kumuntu yileyo sign yaleyo nyoka. Ngelinye ilanga nje umuntu mhlawumbe kulaba abazazi izinto engayiguglisha nje leyo nto leyo, la ngamafoni akhe aguglishe nje ukuthi umbilini, uzoyibona lento engiyishoyo, eyinyoka lento ema emgogodlweni. Kuyenzeka futhi njengoba siye sithi kukhona abantu abanomoya obuwele, uthola ukuthi kuye lezo zinyoka zimbili. Leyo nyoka iyona esensa iso lakho lesithathu, i-third eye, empilweni ukuze ukwazi ukwembulelwa. Yiyo leyo nyoka esikuyenza lokho. Yingakho-ke abanye beye kubiza ukuba babagide ukuze bejabulise lowo moya, lento esibiza ukuthi umuntu uvukwa ngamadlingozi. Ake sibuye kancane. Sibuya ke la esibuya khona, singeke simtshele ukuthi sibuya. Ake siqhubeke nendaba yethu. Ithi ke eyami inkulumo, kuye kube khona abantu oke uzwe kuthiwa umuntu uvukwa ngamadlingozi noma uvukwa usinga. Yini leyo elusinga kumuntu? Kusuke kuyileyo nyoka. Kwesinye isikhathi ingamvuka njengomuntu ogidayo, ingamvuka njengomuntu ogijimayo noma oculayo, lento ethuma iphakama i-vibration yayo, ivibrate omunye ezwe efikelwa salusizi, njengomuntu ongadabuka, njengomuntu osenjabulweni omunye. Ithi ke inkulumo leyo nyoka iphila kumuntu, iyona ewumfanekiso kaNkulunkulu kumuntu. Uma ngabe sikhuluma ngokuthi ke sikhuluma ngokuphila, leyo nyoka iwukuphila kumuntu, umuntu uphila ngayo. Uma kungathiwa leyo nyoka iyalimala, nawe kukhulunywa ukuba udlulile emhlabeni. Leyo nyoka nje iwukuphila kumuntu. Bengithi lo nto ake ngisho esizweni sonke siyazi nje, siyiqonda ukuthi ezinye izinto azibona ubuthakathi, kodwa zisuke ziyimvelo. Wena okufanele ulandelele imfuno yemvelo yakho, ungagcina uphambana nemvelo, ngoba kwesinye isikhathi uyogcina uthi ufuna usizo ungasizakali. Ufike lo moya ukucindezele bese bethi hayi wadliswa, uthi uyophalaza ulimale, uluza impilo. Mhlawumbe lo moya ufike ukucindezele, kuyaba kuthiwa hayi wena uthakathiwe. Uzenze izinto zobuthakathi, uwaste imali yakho, kodwa ekugcineni ungasizakali, uend up ushonile.
Yini edala lokho? Ukungafuni ukwambulelwa. Mhlawumbe ufike kumazisi akwazisa umuntu kanti ukwazisa ngendlela yomsebenzi wakhe. Akhohlwe umuntu ukuthi ayikho into eyenzeka empilweni yomuntu ngabe inhle imbi kungavumanga isidalwa sakhe noNkulunkulu wakhe. Lolu phawu lwalenyoka engilushoyo olukuphila kumuntu wonke umuntu nalo. Ngalesi sikhathi kuhlangana ubaba nomama kumukeleka leyo nyama yabo noma lelo gazi labo, noNkulunkulu noma noJehova uye esebeka lo moya wakhe kumuntu bese kukhulunywa ukuba uyaphila until azadedwa. Kuyenzeka ke uthola ukuthi ke omunye uzoba nenkinga enjengaleyo kodwa angaqondi. Ngithi ke namhlanje abantu mabakwazi lokho, ngoba uma ngabe ukunyakaza kwayo nje kukodwa kuwukudla, ukunyakaza kwayo lenyoka kuwukudla, ingangena emathunjini lento ilusungulo. Ithumbi lingena ngapha iphume ngapha, ilingene ngapha iphume ngapha, igudle nalo. Kuyaba kuthiwa wena unayilonda esiswini, unama-ulcer. Lento iye iblokhe uma ikuyagudluka nje, iye iblokhe izinso, ayisasebenzi, ayisakwazi ukuklina, ayisakwazi ukusa injection la okufanele iye khona. Uthola ukuthi isiblokhwe lo moya. Lokhu uyokubuka ngani ukuthi uthuphethwe izinso kodwa kancane kancane iqolo libhlungu, kancane kancane amadolo abhlungu. Lokho kusho ukuthini? Kusho ukuthi inkambo yakho isimfishane. Bengithi nje ake ngisazise isizwe ngalomoya okuphila kumuntu abathi umbilini. Kuumoya ophilayo lowo futhi okuphila komuntu. Ziningi izifo ongayidala emzimbeni. Ngake ngakhuluma ngelilanga ngathi kukhona ingulo kamoya. Kukhona ukuthi umuntu uyagula kodwa ingulo yakhe ingulo kamoya. Udliwa umoya. Umuntu emzimbeni wakhe unenkwantsho. Umuntu emzimbeni wakhe sekutholakala ukuba unoshukela. Umuntu emzimbeni wakhe kutholakala ukuthi unesifo samathambo. Ngapha esayidini ushawa istroke. Umzimba wonke ubhlungu yankeketha. Yini edala lokho? Umoya. Bengithi nje ake ngazi sisizwe ngalokho. Uma singakhuluma ngokwelapheka kwalomoya, kunalempande okuyiyona ofuku usizwe ngayo, uyayibhema, uyayiphuza, uthimule uzohlanza. Kunalamagwebo uzowakhipha, igwebe elibhoki green, igwebe eliyellow sanyongo, bese ukhipha igwebe elimhlophe izobe isi right. Enkingeni ke obukade unayo, uma ngabe ubunesifo sokuwa kusukela ngaso leso sikhathi sesiphelile. Uma ngabe ubunokugula mhlawumbe istroke uthi uyaselapha singelapheki, kusukela lapho nje ukwenzile lokho leso stroke usuzokhona ukuthi welapheke. Noma ngabe ubuna kuphi ukugula okuphethe okungelapheki, kodwa uma ngabe kuye kwatholakala ukuba ukugula kwakho kuncikene nalomoya, lapho ke kuyakhona ukuthi ke kwelapheka. Kodwa nje ukwelapheka kwakhona kunempande okuyiyona mpande yawo lo moya. Abanye la elokhu nganeni mhlawumbe kulomkhakha engathi ngikuwo, abanye bayibize ngomoya womndawe lo moya, ngoba iwona osuke uphethe ivibration yonke yomuntu, iwona osuke uphethe umhlahlandlela womuntu, iwona ongakwenza ukwazi ukuthi mawulele uphuphe. Ithi ke eyami inkulumo ke lowo moya zihlobo zami uyalapheka. Ukwelapheka kwawo kodwa ukuthi nje ubuyiselwe endaweni yawo, uqhubeke impilo.
esizweni ke sonke ngudumisa lo oyinyanga ukwahola inyoka emantungweni stophu uyabasiza abantu uyelapha. Kukhona lo ozothi nginenkinga yokungabathola abantwana siyamsiza. Kukhona ofuna izizwe ziyagaywa la ekhaya ziyotholakala, amabutho ayagaywa la ekhaya ayatholakala, ziyigubhu zenhlanhla yemali yomsebenzi yamabhizinisi, imidonso sinayo la ekhaya. Abantu bayakwazi ukuphumelela nabo bebenayo imali bakhona ukwenza izidingo zabo. Nabagulayo ke ngokwezifo ke ezahlukahlukene siyasiza, abadinga ukubhulelwa kodwa okuwukuhlahlulelwa ukuhlaziyelwa okuwumsuka wenkinga kumuntu bayasizakala abantu ngaphakathi kwaleli khaya. Abadingayo ke ukuxhumana nami noma bafuna ukufika kimi nawo amanamba ami abhaliwe la ngezansi akaDumisi. uDumisa lo okwanongoma kwahola inyoka indawo emantungweni. uDumisa ke uyanceda nje ngokwempilo kubantu, ungudokotela wokuphila, uyatholakala ke zonke izinsuku, utholakala nje ekhaya la asebenzela khona, ayikho enye indawo atholakala kuyo. uDumisa uyabelapha abantu ngokwezifo ezahlukahlukene, mhlawumbe abantu abasuke benazo. uDumisa uyakwazi ukunceda abantu mhlawumbe ngokweyinkinga abangabe bahlaselene nazo empilweni zabo. uDumisa uyabalekelela abantu emsebenzini yabo abayenzayo. Abantu uyabanceda ukwazi ukuvuleka umsebenzi, uhambe kahle umsebenzi. uDumisa ke unobunyanga enyangeni ayiyo, unobunyanga. Yini eyenza ngithi kunobunyanga? Ingoba akumina inyanga ngokhokho, kodwa mina ngilawulwa yibo noma ngiqhuba umsebenzi wabo yibo abazinyanga. Kodwa ke liye libe khona ke leli gama elivele lithi hayi ngiyinyanga, kade cha mina nginobunyanga, inyanga yilena kimi. Ithi ke inkulumo yami uma ngichaza nje kwengikwenzayo abantu bayasizakala ngokuningi ngaphakathi kwaleli khaya. Siyabasiza abantu, bayaphila abantu. Umfana ngiyakwazi ukumenza insizwa ngiyakwazi ukuyenza indoda. Ngiyacabanga ukuthi ke abantu bawombuleleka uma ngabe ngithi kukhona umehluko phakathi kwensizwa, kukhona umehluko phakathi kwendoda. Siyakha la ekhaya, abantu bayaphumelela la ekhaya, siyaphakamisa la ekhaya. Umoya wempumelelo siyawuvula, imimoya umuntu siyayigeza. Umoya wentwaso siyakwazi ukwelula, siyamlekelela umuntu ukuvuleka umoya wakhe, akwazi ukubhula, akwazi ukuprofetha, akwazi naye ukusiza abantu, omunye akwazi ukwembulelwa. Bayahlanjululwa abantu besuswe ebumnyameni. Ngabe ubumnyama bakho, ngabe kubumnyama besidalwa sakho, ngoba kwesinye isikhathi kuyenzeka omunye uthola ukuthi usebumnyameni, uthi izinto zakhe ayihambi kahle, kanti akubona ubumnyama okungobakhe kodwa ubumnyama obusesidalweni sakhe noma obukulithongo lakhe. Lokho kugcina kwenza kulahleke ingilozi yakhe, emfunweni ayifunayo angayitholi. Yingakho-ke ngizothi-ke kuleso simo nabafuna imisebenzi siyabanceda ukuba bayithole, abangabathola abantwana siyabanceda ukuba bathole. La ekhaya zikhona impande, kuyahlanjululwa, kuyagezwa. Noma ngabe ubusesinyameni esinjani siyakwazi ukuphakamisa, ukwazi ukuphumelela. Abadlulile emagobongweni kwangalunga siyakwazi ukubalungisela, kodwa siyesiqale sihlole sibheke ukuba kusele kuphi, noma kukuphi la okwakoloteka khona, noma yini le obekufanele ayenze. Siyakwazi ukukwenza lokho. La ekhaya siyabanceda abantu ngokubavulela umsebenzi. Nensizi yenhlanhla imali sinayo ekuyona ekwazi ukulekelela umuntu kwakwenza ukuthi akwazi ukuthola imali. Not ukuthi kuyimali esheshayo, not ukuthi kuyisalamusi, not ukuthi kuyintwalo, kodwa yinto kamoya osukuphila kuwe ngoba lento yenzeka ngemfuno yakho. Izizwe ikhona la ekhaya. Izizwe izona ezenza umuntu avikeleke,
Izizwe izona ezenza umuntu akwazi ukugula. Izizwe izona ezikwazi ukulanda nokubuyisa okulahlekile noma kokwebiweyo. Amabutho akhona. Amabutho nawo ayakwazi ukuvikela, ayakwazi ukukulwela, ayakwazi ukukushayela, ayakwazi ukucuphela. Umsebenzi esinawo wona mkhulu, ngoba ziningi nezifo engingayibala njengokuthi njengoshukela. Siyakwazi ukwelapha ushukela uphele nje kumuntu inyama. I-stroke siyasilapha kumuntu, kodwa uma ngabe ekuphathweni yiso leso stroke umuntu engakabi phezulu kweminyaka ewu7, lo muntu umsipha yakhe isuke isengeluleka, isengabuyelwa esimweni. Siyakwazi ukusekela nempilo yomuntu, impilo yomuntu isekeleke. Mhlawumbe i-high level protected yakhe, i-high level successful empilweni iye ifuneke, ngoba kwesinye isikhathi uthola ukuthi uyayifuna impumelelo kodwa uyitholi, uyazenza izinto azenzeki, kanti ngoba awuvikelekile. Ukuvikeleka ikhona okubalulekile, ngoba mningi imimoya esicindezeleyo singabantu. Omunye uyazalwa kanti ulekwe ispirit of delay empilweni yakhe, kune spirit of evil, mobu mnyama, kune spirit of enemy. Hlale khulunywa ngezitha, abanye baze babhubhe baphele ekhaya. Empilweni yakhe lo muntu uthola ukuthi kulelo khaya noma kuyena uqobo une spirit of sicknesses, izifo zonke ezibuzwa kuye. Lento engagcina yenza uwembathwe ispirit of poor, umoya nje ohlupheka ukumbatha. Leyo nto siyakwazi ukuyihlunga. Ngiyakwazi ukumsiza umuntu othi mina nginebhizinisi, ibhizinisi lakhe liyaphakama liyehla, liyaphakama liyehla, lihamba liyama, liyaqhubeka liyama, akasakwazi ukubudgetela into ayifunayo through ukuthi uthe sabudgetile umsebenzi uma. Kodwa siyakwazi ukukwenza ube ne-backbone, senze i-spiritual head sakho somsebenzi, siphakamise isikhonkwane empilweni yakho kuba lo msebenzi awuyikwazi ukuma, ngisho ngedlule emhlabeni lo msebenzi uyoqhubeka. Siyakwazi ukwenza lokho ngoba isikhathi esiningi sibulawa indlala, asibulawa ukufa, sibulawa indlala. Indlala okuyona isondeze inhlupheko. Ethi-ke inkulumo, luningi usizo kuwena nawe wena ufuna ngabe uyasizakala. Bengiyocela nje uba usondele eduze, ufike kimi sixoxe indaba yakho, sikwazi ukulikhipha ikhambi. Inamba ke engitholakala kuyo mina, ngiwudumisa ngiwanongoma ngibahula inyoka, ithi 083 7666 984, 083 7666 984. Kule eka WhatsApp nizokuyibona lapha ngezansi.